Ngiyocela ukuthi ngoba sonke siyathinteka in one way or another. Siyophakamisa izandla ngenkathi ngikhuleka. UNkulunkulu oluthando. UNkulunkulu ophelele nosifundisa kabanzi ngokwe community. UNkulunkulu owelaphayo nezifo zethu. Namhlanje siyakhumbula baba wethu ongcwele labo abasishiya ngenxa yegciwane le-HIV and AIDS. Baba wethu ongcwele. Sikhulekela uNkulunkulu wethu omuhle ukuba kuthi ngalolo lwazi ukuthi bakhona bedlula. Besisalekelela ngokusipha amandla thina esisaphila ukuba siqinisele ngokubekezela ekwenzeni lokho okufanele ukuba sivikele nalabo abasithandayo nesibathandayo. Baba wethu ongcwele sikhulekela nalabo abaphila naso lesi sifo. Baba wethu ongcwele nakulesikhathi ukuba ungenelele baphithemba uNkulunkulu wethu lokuphila bekhona benjalo ngoba uNkulunkulu wena elithi izwi lakho uyathanda ukuba abantu bakho baphile. Baba wethu ongcwele siyakhuleka ke uNkulunkulu wethu balondoloze egameni lika Jesu nabo bonke abezempilo abanakekela bonke laba bantu nabaphethe lombidlango abalwa nalesi sifo. uNkulunkulu wethu ongcwele usuku nosuku belekelela ukuba bakhuthazele njalo bangakhathali endleleni ngoba wena uNkulunkulu uyaphila kekho konjengawe. Thatha udumo uNkulunkulu wethu ongcwele ngoJesu Kristo inkosi okhona iphila ibusa nawo noma ongcwele uNkulunkulu umunye njalo manje naphakade. Amen. Siyabonga kakhulu. Okwami kufisha ke engithunywe kona ukuzokwenza ukuzochaza ngalolu suku ukuthi kungani sihlangenela namhlanje. Sihlangenela namhlanje ngoba uWorld AIDS Day lolu suku laqala ukuqanjwa ngo-1988. Kusho ukuthi sino 30 years umhlaba wonke usihlanganise sonke nathi eSouth Africa sigubha lolu suku okuthiwa iWorld AIDS Day. Linesiqubulo ke leli langa namhlanje linesiqubulo esihle lo sethu sithi we are in this together. Check impilo ukuthi sisonke kulento bese ithi checka impilo. Lokho kuchaza ukuthi njengoba siphila lolu suku namhlanje lusificile sijabula ukuthi sinempilo kubalulekile ukuthi check impilo. Ukucheck impilo ke kulula nje. Ngisho ungaya eclinic, ngisho ungaya kuphi esikhungweni esiseduze, ucheck impilo kufanele uzazi istatus sakho angithi saka HIV ukuthi upositive noma unegative angithi. Sesadlula la kwakuthiwa khona mangabe uno HIV AIDS kufanele ungakhulumi ngakho. Check iHIV yakho bese uyakwazi ukuthi unakekele impilo yakho angithi. Twa check impilo. Uyakwazi ukuthi uyocheck ushukela ngithi ukuze uzokwazi ukuthi uthole into zakhona ngendlela yakhona. Uchecka futhi ukuthi bakhona yini oBP angithi. Ucheck impilo yakho yonke ukuthi njoba uhamba uyazi ukuthi mhlawumbe unamathambo noma mhlawumbe uneqolo elihluphayo noma ngawunani. Niyayibona leyo nto. Kuthiwa nje check impilo. Uma ufanele noma uhleli nje nezingane zakho wazi ukuthi lona une-asthma yamhlupha simenza nje, lona unokuthile simenza nje, lona ukuze noma ngakuthiwa ingane iyagula nikwazi ukusizana. Isiqubulo salonyaka ngo-World AIDS Day sithini? Sisonke check impilo angithi. Sisonke check impilo. Hayi asiphindeni ke. Sisonke check impilo angithi. Uzazi nje noma uhamba noma ngawuhambela phezulu wazi ukuthi kodwa ngiyazi ukuthi sekushiyo kodwa amathambo ami awashayi kahle khona. Niyabona? Yebo, yilolo kusiqubulo nifike nibatshele nabangakhona ngibuza la ukuthi sisonke check impilo. Mawubuka ntambama ama-TV uzobe umbona nongqongqoshe la ukuthi naye uthi sisonke check impilo noma ngayi kuphi kuthiwa we all in this together. Sicheckani nazo. Siyabonga kakhulu. Animshayeleni ihlombe eliserious. Ngale kokuchitha isikhathi kasibonge kakhulu ngempela ku HOD bese ngathi lento ingabantu bakavilakazi namhlanje
ngoba ngizophinde ngisukumise futhi udadewethu akwaVilakazi okuyena ozosenzela itestimony namhlanje. Lo khulumayo uThembelihle uMavilakazi oganele kaMngomezulu eMadadeni. Namhlanje ngizokhuluma ngegciwane iHIV AIDS. Mina ke ukuchecka ke ngaqala ukuchecka ngo2003 ukuthi ngiqale ukuzazi indaba zami ke kodwa ke ngingasho ukuthi ke impela laqala ngo2003 okungenza ukuthi ke ngoba ukuze ngithole ukuthi ke ngipositive ngathola umntwana ngo2001 wase kuthi ngo2003 umntwana waseyagula lapho ke esaqala khona ukuzazi ukuthi sesiphila naleli gciwane. Ukudla amaphilisi ngangagula indawo akukho la ngangigula khona wakutshengisa ukuthi ke ngiyagula ngangiphilela nje ngiyisidudla ngimuhle. Hayi ke zaqala ke inkinga ke mase ngiqala amaphilisi bakusese khona ke amaphilisi esasiwadla wawadla kabili wadla ekseni uwadla intambama ngesikhathi esisodwa. Hayi zaqala inkinga ngaqala ngaphathwa yikhanda okuthiwa yi-meningitis. Hayi la ngishaya ke meningitis ngoba ngavele ngafa sonke isingezansi sami ngangakwazi ukuhamba. Ngithema ngisalalele lokho ngaphathwa yi-TB. Ngathi ngisalalele lokho ukuthi nansi i-TB kwaba ibhande basibiza ukuthi i-shingles. Ngithe ngisalalele lokho kwaba i-TB. Zonke ke lezi zifo lezi lokho zibuya la kimi ngiyazazi ubuhlungu baso. Kodwa angizange ke ngithi mangabe sengena lezo zifo ukuthi bese ngiyawayeka amaphilisi. Ngaqhubeka ngawaphatha ngoba ngangilifundile iclass ukuthi ke usofa silahlane wami lo udali wami lo. Hayi ngaqhubeka ke ngawadla amaphilisi kwaze kwaya kwaba ngcono ke ngaba right ke. Engifuna nje ukukusho ukuthi kubalekile ukuthi ke nasicheck ngoba uyazi impilo yakho. Futhi mawusucheckile kubalekile ukuthi wazi ukuthi uxoxisana onenkinga uyamtshena unesi ukuze uthole usizo. Kufanele ukuthi uzazi indaba zakho, wazi CD4 count yakho, wazi i-viral load yakho ukuthi ime kanjani. Wazi ngisho ne-appointment makuthiwa ke appointment yakho date ingomhla kabani uyazi ungaligeji iphilisi ngoba lifana ne-chain ulidle insuku zonke. Hayi ukuthi ke khona la ozothi hayi namhlanje ngilithatha ngo7 ngakusasa uzolithatha ngo8. Kufanele nje isikhathi mawubeke u8 ucuphi wash lakho liyakukhumbuza ukuthi ke kufanele ukuthi udle. Nawe kosahleli lapho phansi mhlambe dala wa check usangabaza kuyahambeka kule ndlela ngoba nami ngakwazi ukuthi ke ngiyihambe namhlanje nakho ngiyaphila ngize ngathola ngisho nomshado kuwo lelo kingi. Kubalekile ukuthi ke nasixoxe mina ke ngiyayithande ukuxoxa. Kubalekile ukuthi uxoxe ngoba kahlahle mina asithandi ukuthi ke bethe abantu shame ngoba siyaphila nathi singabantu siyafana nabo bonke abantu. Nawe kosahleli lapho phansi mhlawumbe ucheckile mhlawumbe ngeminyaka elindleli hamba qhubeka uhambe wenze zonke izinto. Futhi namhlanje ke sekunenhlanhla ke abachecka ngalesikhathi samanje usuchecka manje uthola usizo khona manje. Nabo mama abakhulelwe bezokwazi ukuthi ke bevikelela abantwana bezokwazi ukuthi bethole iNaviropin umntwana angazuba ukuthelela umama umntwana igciwane. Akazi ukuthi kena umntwana ufanele ukwenze njani umncelise kanjani. Izinto lezo kufanele ukuthi siyifunde ngoba mawubalekele ekudeni vela ngeke uze wazi uzoze ufe. Namhlanje kunezintandane kanti kube kuthiwa sasilalela ngabe mhlawumbe intandane azikho. Kuhamba ubaba kuhamba umama kusala ingane thothi ingane kumanje zisele zodwa ayisakwazi manje ukuthi zidla amaphilisi ngoba ingane nje ezinabo ama teenagers seziyaqala manje ayisafuni. Kodwa fanele ukuthi uhlale phansi njengami mina ngahlala phansi no boy wami ngoba umfana ngamtshena ngathi boy impilo yethu le cela ukuthi siwadla amaphilisi noma ngabe sekuthiwa ufike estage sokuthi uthole intombi fanele ukuthi uyilethe kimi sizokwazi ukuthi ngikhulume nayo ukwazi ukuthi kena wena uphila nalo kini. Uboy wami njengamanje wenza ugrade 12. Ngizocela ke nawe osangabazi ngoba ngiyazi kunzima ukutesta abafethu. Kunzima ukuphumela obala. Mina ke nkosami ke mhlambe ngingathi yikho okwakungenza ukuthi namhlanje ngikwazi ukuthi ke ngisinde ngibe nje ngokukhuluma. Sebebaningi ke abantu abanye befika ukuthola ngimtshela ukuthi hayi siphila impilo kuyahambeka nje ayikho into enzima athi umuntu ngiyahluleka. Kodwa uma ngabe ukuthi uyafisa ukuphila uyaphila. Cela ukuthi nawe osahleli lapho phansi
usangabaza, sukuma, sihambe. Sidle nezitshalo ke bafethu, ukudla okuhealth sikudle. Uma ngabe usuqalekela amaphilisi bafethu, noma ngabe kuthiwa impela ubulala phezukwabo utshwala, buyeke. Imbiza ngoba phela masuni usu HIV kuqhamuka izinto eziningi, thiwe usiyathakatha, thiwe uyathwasa. Kodwa nje HIV uyohlala nje uHIV, udla amaphilisi akho uyeke ukuthwasa ngoba uzobulokhu ugida uzungenwe ngimkhuhlane uzufe. Ngicela ukuthi ke na nje ngicela ukuthi sisukumeni utheke na umama lana ke na sisonke sicheck impilo. Namanje bakhona balapha ngaphandle asiphumeni uma ngabe uthi usasaba le ndlela nje iyahambeka abathandwa. Ngibonge. Ngicela ukusukumisa inkosi sekuyobuya uAlex Mthiyane. Nishayile ihlombe inkosi, nishayile ihlombe uAlex. Nishaye sakuhlukana, nishayile nami sengiyohlala phansi. Angithathe lethuba ngibingelele umeya ngibingelele umeya wakhona la eMadlangeni no speaker bakhona la nosekela meya namakhansela onke akhona ngibingelele ngokukhethekile uMC wethu ikakhulu ke njengoba siubuholi sibhekelele ukuphila kwabantu ngendlela ezihlukahlukene njengoba sisakhiwo la sala eMajuba ikakhulukazi ku MC wethu osibhekelele kakhulu isimo kuyisona esiphila ngaso kakhulu sempilo sibe nazo ke izinto eziningi esizibukayo njengoba ube MC uzwabekisa nje ukuthi nakho lokwama mask sikubeka njengoba nje inkosi kubekile kodwa akudalelwanga ukuthi kube kanjalo kube nendawo yayo okuyaziyo kwachaza ukuthi ikuphi la kuthathela khona ukufa engicabanga ukuthi nodade wethu njengoba kusuku lokugubha ekungasikona ukuthi ukujabulela kwegciwane laba khona ngokwesikhathi sibe khona ukuthi kuxwayisa abantu njengoba nodade ebekile kutheni ukuthi mawunako ukufa lokhu eqinisweni ngona udade okunye akushila impela kukhona ekutheni ukuthi abantu bayakhohliseka ukuthi hayi ngoba unakho nokufukuthize bese kuthiwa hayi yenza ukuthi kanti mo lemtholampilo oyitholayo iyona ezokusiza so ngangokuthi ke njengoba kuzogujwa lo bhubhane lolo siyaxwayisa kakhulu ikakhulukazi MEC siyaqonda ukuthi kuyisikhathi sokujabula lesi kumina nje abanye nje bathelekile ngomgqibelo bejahana abafana ngazama noma ukuphuma nami kuchitheka igazi khona lapha kwakubheka kuyizimo lokuqala ukuthi uDisemba usuqalile bazokunothisa futhi abantu abaningi ukuthi ingozi ziba kakhulu futhi ngawo uDisemba yes ingozi ziba khona kodwa kuba khona ukujabula mina ke into engiyaye ngisho ke ebantwini ukuthi abantu phela bathi mabejabula bajabulele nganeno babe ngasemakhaya ngoba ikakhulukazi MEC kulento okukhuluma ngayo kakhulu esihlangene ngayo njengoba kuzoba nemicimbi eminingi ezokwazi ukuthi kuhlanganisa abantu kulobhubhane leCovid nolengculaza bakwazi abantu ukuthi balibuthe kakhulu sisho ukuthi ngalokho ke mphakathi wakithi la eMajuba sizonxusa bafethu ukuthi siyanithanda ukuthi azenzeke izinto sizoshayela inkosi elikhulu ihlombe sibonge masiphinde futhi simbonge ngehlombe uNtabezitha ngibingelele kumphakathi waseMadlangeni kakhulukazi asibingelele wena Alex njengoba ngingabingelela bingelele kakhulukazi siqale ngoNtabezitha inkosi ukubheka owusihlalo wendlu yamakhosi kwi district yaseMajuba amakhosi ke asemajuba Alex ahlale nathi ngaso sonke isikhathi uma sineyinhlelo ekule district siyakubonga kakhulu lokho Ntabezitha ukubambisana ukukhombisa ngempela ukuthi kuyacaca ukuthi masithi siyahola kodwa ngicela ukubingelela in particular uMavlakazi okhulumile la namhlanje wakhuluma as umuntu ophila neHIV and AIDS
Uyabona Alex uma ngabe bekuthiwa iqiniso likhona, funa ngabe ngithi sesikhulumile. Ngoba ayikho into ayishilo engizobe ngisho into entsha. UMavlakazi ufike wakhuluma la waqala ngendaba ye-stigma. Ukuthi uma ngabe umuntu otholakala u-HIV positive, uqale kube nenkinga yokuthi uaccepte wena. But uphinde ube nenkinga yokuthi umphakathi nabantu ohlala nabo bakubheka kanjani. But wakhuluma ukuthi kum-assiste kanjani yena wenze njani ukuze adlule lapho. Wadlula wachaza ukuthi uqala ukudla amaphilisi ngo-2004 esemangaki. Namhlanje usedlele lodwa. Wakhuluma futhi nama implications nokuthi kum-affecte kanjani konke lokho. Siyabonga kakhulu dadewethu, angeke ngikusummarize ngikuqede ngakho konke okushilo. But lento ishilo i-indication kithi sonke ukuthi kubalulekile ukuthi uzazi impilo yakho ukuze wazi ukuthi uzoziphilisa kanjani moving forward. Ngiyacela simshayele ihlombe. I-theme kahulumeni ke Alex kulonyaka on the World AIDS Day ithi we are in this together. Checka impilo. Ngamanye amagama sibambisene sisonke sindawonye. Check impilo. Into ekade ishiwo uMavlakazi la ukuthi ukuze uzazi ukuthi ubani. Uzazi ukuthi kufuna uphile kanjani. Hamba uyo check impilo. Le message le udadewethu bengayazi kodwa uyishilo eyikhuluma ngendlela impilo yakhe ehamba ngayo. Alex, usuku lomhla ka1 ku December usuku olubizwa ngokuthi iWorld AIDS Day, usuku olathathwa noma isinqumo lesesathathwa iWorld Health Organization ukuthi ngomhla ka1 kuDisemba umhlaba wonke uzocommemorate noma uzokhumbula bonke abashona bebulawa ingculaze, but ukhumbule nemndeni eaffected nalabo aba-infected. Iphinde lo suku liphinde lusikhumbuze kwathina ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi supportane, kubaluleke kangakanani ukuthi sisupporte laba abanye bethu aba-infected, but most importantly kubaluleke kangakanani ukuthi sihambe siyo check impilo yethu so that sizokwazi ukuthi siphile impilo ezoba in line ngendlela umuntu angayo ngaleso sikhathi. Ngizoxolisa nje ebantwini basemadlangeni ngizokhuluma ngesizulu nangesingisi ngoba uAlex ama listeners akhe amanye ayasidinga isingisi. So kungebi kuhle kakhulu ukuthi ngigcine ngikhulume ngesizulu kuphela, but bengichaza ke indaba ye-theme and ibaluleke kakhulu le theme ngoba iyona esikhombisa ukuthi kufuna sikwazi ukuthi siphile siye phambili. By the way, ukuthi check impilo akusakhulumeli kuphela ukuthi checka whether unegciwane le virus le AIDS noma isandulela saso. Kusho ukuthi check impilo generally ngoba ukuba HIV positive namhlanje akuseyona umhlola, akusesona isimanga, sekuyinto nje esiphila nayo. Isiyinto efana nomuntu onoshukela, umuntu ofana one-BP, onamahlala khona, ophathwa iqolo. Ngicabanga ukuthi HOD uke washo njalo ekuqaleni. Yingakho sesikubiza ngokuthi kuyiphathi ye-chronic medication. So kubalekile ukuthi sikwazi lokho, but into ebalekile ukuthi siqale ngokuthi uteste, ukwamukele and then uthole treatment so that impilo yakho izokwazi ukuthi iphile improve. Abantu abaqale kwi-treatment ngo-2004 udadewethu uyambona ukuthi muhle kanjani la uMavlakazi, but khona abaqale before yena kwi-treatment abaphilayo namhlanje ongeke usho ukuthi umuntu positive, ongeke ubone futhi umehambe emgwaqweni ukuthi loyo muntu loyo u-infected. Ingakho kubalekile ukuthi asicheck impilo so that sizokwazi ukuthi uma sesizazi senze njani. Impela sisuka kude nale fight yethu against HIV and AIDS pandemic. Akukholakali ukuthi namhlanje sesikwazi ukuthi sicabanga ukuthi sekungenzeka kufike lapho sikwazi ukuthi siliqede leli gciwane. Siyazi ukuthi okwamanje i-medication yethu noma i-treatment yethu iyalidambisa noma iyalithithibalisa. Kodwa uma ubheka iscience siyabona dokotela uMbovu ukuthi cha ngempela sekuseduze ukuthi sesingakwazi ukuthi liphele. But 10 years ago, 15 years ago, sasikude kabi ukucabanga ngaleyo ndlela. So siyabonga kakhulu ke ukuthi sifikile nalesikhathi. Siyambonga futhi nawo nohulumeni kaKhongolose speaker. Uhulumeni kaANC owathatha isinqumo sokuthi akube khona ama programs ashintsha impilo zabantu. Akube khona ama programs akwazi ukuletha extend impilo yabantu.
Sibonga uhulumeni kaKhongolose ngoba uma ngabe uhulumeni kaKhongolose through ama resolutions ama conferences awuzange isithathe isinqumo sokuthi omongameli ngaleso sikhathi abahambe bayofuna i-treatment ehlukile, i-treatment ezoshintsha impilo zabantu, ngaba sikho lapha esikhona namhlanje. Abaningi bethu bayazi ukuthi ngosuku siqala noma kuqalwa kuba khona ukuthi wakhona amaphilisi adliwayo for ingculazi noma isandulela ngculazi. Laba babewaphuza amaphilisi ayecisha agcwala isandla kunamanga. Sasithi nasiwaphuza acisha agcwala isandla. Ngithi si ngoba akekho la kuthina okufuneka kubonakala sengathi omunye unalo omunye akanalo. So sasithi nasiwaphuza ayecisha agcwala isandla. Sasuka lapho sanciphisa kwafika amaphilisi aye-5 ngiyacabanga. Sasuka lapho sehla saya ku-3 manje siku-1 umuntu usephuza iphilisi elilodwa. Asiushayele uhulumeni kaKhongolose ngaleso sinqumo ngoba sishintshile impilo yethu. Lokho ke i-decision leyo eyayithathwa kuma-conferences ka-ANC ngoba abantu abama-representatives ama-branch noma bafika kuma-conferences ka-ANC bathatha ama-policy decision making, benza ama-policy decisions a-informa uhulumeni ukuthi uhulumeni sithi nina-ke comrades esinibeke lapha uhulumeni hambani phela niyobuka ukuthi awekho yini amaphilisi angakwazi ukushintsha impilo zabantu. Ingakho-ke sikwazile ukuthi sibe lapho sikhona namhlanje. So siyawubonga kakhulu uhulumeni waka-ANC ngalokho. Sikwi-province eSouth Africa emhlabeni wonke iSouth Africa is the only country that has the largest antiretroviral treatment program. Uyabona nje thina siyiprovince isodwa sicishe sibe nabantu abawu 1.4 million abakwi-treatment abasuka la kwiprovince yaKwaZulu Natal. Siyazi ukuthi on another side abantu basibuka njengabantu abagqinqa abantu ngemithi, imithi eqhamuka kuma-pharmaceutical companies anemali abenza imali ngathi. Kulungile ipolitiki leyo siyoxoxa siyilungise ngelinye ilanga. Kodwa on the other hand lo 1.4 million wabantu abantu abaphilayo namhlanje. Abantu angaba baphili namhlanje uma ngaba bazange bayithole le treatment. So siyakujabulela kakhulu ke ukuthi sinabo labo bantu abakuleyo treatment. Njengoba be 1.4 million abantu abaku treatment, sicishe sibe nabantu abadlula kancane nje ku 2 million who are HIV positive in the province. So uma sino 1.4 okwi treatment, uma sibuka thina sibona sengathi siyazama ngempela ukhona ngempela umsebenzi esesiwenzile omuhle ukuze abantu bakithi bakwazi ukungena kwi treatment yethu. Not more than 12 years ago, out of every 10 children that were born, ababili babezalwa be positive. U10 years akusisikhathi eside kakhulu. U12 years akusisikhathi eside kakhulu. Ukuthi ingane zazithi nazalwa u2 weingane eziwu10 ezalwayo zo u2 uzo only 2 kuphela ozovela ungenayo iHIV. Kodwa namhlanje sekushintshile. Namhlanje siku 0.81% ingane ezizalwa zinegciwane. Yingoba uhulumeni kaKhongolose wafaka iprogram ebizwa ngokuthi Prevention of Mother to Child Transmission of HIV. Okwenza ukuthi noma ngabe ungawumama ube positive wena unalo ilungelo lokukhulelwa njengabo bonke abantu besifazane. Futhi uma ngabe ukhulelwe you are guaranteed ukuthi ingane yakho ayizozalwa igula nayo njengawe. Okusho ukuthi asilethi ingane emhlabeni esizoyiletha emhlabeni zibe nenkinga ngenxa yokuthi thina siyagula. So sibona ukuthi ke kusize kakhulu lokho suhulumeni and kuyayisiza and kuyayishintsha nezimpilo zabantu. So thanks to the provision of access to the free antiretroviral treatment and the training of staff, the life expectancy of our fellow compatriots has increased considerably and they are able to live long and healthy lives. Ngicabanga ukuthi ngiqaqisile le eliyakona ukuthi cha manje sesiyithola ngempela siphila impilo ende nempilo uyabona kukhona ukuphila impilo ende. Kodwa ukuphila impilo ende uhlala ugula ingasi impilo equality akukusizi lokho. So namhlanje sizithola siphila impilo ende but equality life ngenxa yokuthi sina i-treatment. So siyabonga kakhulu ke ngalokho. Kodwa ke sinethemba lokuthi nale COVID-19 esibhekene nayo namhlanje epidemic kuzofika lapho nayo
sikwazi ukuthi sinqobe ngendlela okubonakala sengathi siyayinqoma ngayo iHIV and AIDS. Ngicela ukusho ngesingisi ke lokho ngoba kunenumber eningana. Out of the estimated 11 million kwiprovince yaKwaZulu Natal kunabantu estimation above 11.5 million. Out of labo bantu labo ngithe at least about 2 point something million aba positive, which is 18% of the population are living with HIV and AIDS. And of that, ngishilo ngathi ke 1.4 billion ukwi-treatment. Kuyasiza kakhulu ke lokho. Sine breakdown yokuthi kuba bonke labantu esikhuluma ngabe sithi ba positive bangakanani in each and every district. Ngeke wabala ama district onke. Kodwa idistrict ngizobala nje idistrict enabantu abaningi ngibale nala yaseMajuba. UMgungundlovu uyi number 1 in terms of prevalence ngamanye amagama in terms of numbers. eMgungundlovu we have 46.6% yabantu aba infected. Kodwa eMajuba sesaba number 10. Sina 36.4%. Now ngikusho lokhu ngithi sesaba number 10 ngoba niyakhumbula ukuthi kwaba khona isikhathi lapho sasi number 2 eMajuba. Kwaba khona numbers isikhathi su number 2 kwi-infection eMajuba, niyakhumbula lokho. So okusho ukuthi le ingxoxo zethu esiba nazo unyaka every year nama programs akhona ayawenza umehluko. Siyabonga kakhulu nani kufuna nishayela izandla ngoba kuyakhombisa ukuthi ngempela ukhona umehluko okhona empilweni zethu. I-impact ke COVID-19 on the fight against HIV and AIDS. Asivume ukuthi unfortunately i-COVID-19 epidemic or pandemic isifakele inkinga ezinkulu ikakhulukazi the hard lockdown esigcine siba nayo ekuqaleni kuka April no May ngoba kwaphoqakala ukuthi wonke umuntu akahlale ekhaya anganyakazi ukuze i-pandemic ibambeke, and ya affecta ama programs esinawo emnyangweni wezempilo ukuze sikwazi ukuthi sisize abantu. And this program includes programs that are aimed at accelerating HIV and AIDS prevention, ensuring that as many people as possible know their status, and broadening access to antiretroviral treatment, among other things. As a result of our focus on the deadly COVID-19, we had some challenges when it comes to meeting our targets. For among other things, HIV and AIDS voluntary counseling and testing, condom distribution, medical male circumcision, and antiretroviral programs. Inkinga enkulu ke ukuthi ngesikhathi kuba khona i-lockdown noma ngesikhathi kuqala i-COVID-19 abantu bavele basaba nje kuye emaklinikhi. Asilivumi iqiniso. Bavele basaba kuye emaklinikhi. Ngoba abantu basebebona ukuthi uma ngiye ekliniki kusho ukuthi ngiyolanda kwayona le COVID okuthiwa ikhona. Kanti sasivumelekile ukuya emaklinikhi, into eyayivaliwe ukuthi siye emsebenzini siye kuzo zonke indawo, kodwa ngeklinikhi nasesibhedlela sasivumelekile ukuya khona. Kodwa ke ngenxa yokuthi saba nayinkinga sasaba, so as a result ukutesta kwethu njengomnyango wezempilo kwehle kakhulu between inyanga zika April no May ngenxa ye lockdown. Kodwa emva kwa June 2020 sibe sesibona futhi abantu sebebuya emaklinikhi nasezibhedlela ethu ngoba they understand ukuthi cha i-COVID-19 zikhona indlela zokuyigwema uma ngabe uyile esibhedlela. So we are working right now on improving ama targets ethu of testing ngoba uma sitesta ikona lokho kusisizayo ukuthi sazi ukuthi obani abadinga usizo and siluthola kanjani usizo. I-condom distribution yethu ke nayo ibe nenkinga noma ibe affected. Asiqale ngokuthi siyaye sithi njengomnyango wezempilo labo abangakangeni emshikashikeni wocansi abangangeni uma bengakabi ready, because asikho isidingo sokuthi kube nepressure yokuthi izingane kakhulukazi ziqale zingene ocansini ipressure ingekho. Kodwa uma ngabe usufikile kuleso sigaba sokuthi asiyocansini, asilisebenzise phela ijazi likamkhwenyana, alisetshenziswe ijazi. Into enhleke manje ngalo hulumeni ka-ANC ukuthi amajazi akuselona ijazi likamkhwenyana kuphela, sekukhona nejazi likamakoti. Ngamanye amagama sinamakhondom amabili, sinamakhondom abantu besilisa namakhondom abantu besifazane. Uma ubheka i-distribution yethu kulonyaka yama-condoms, ama-condoms abantu besifazane ahambe kakhulu
ukudlula ama condoms abantu besilisa Alex. Into engijabulela kakhulu ke mina because besingenayo previously. It took us a long time ukwenza abantu besifazane bajwayele ukuthi akhona ama condoms abo. Akhona ama condoms asetshenziswa yibona. The reason why we needed ama condoms abantu besifazane yingoba it's not always the case that in a relationship you are able to tell your partner or insist kupartner yakho ukuthi abafaki condom. So uma ngabe upartner wakhe engafuni ukuyigqoka ijazi kamkhwenyana, uyamyeka uvela ugqoke lakho wena. Ilawa ke ama female condoms. So isijabulisa kakhulu leyo ngoba iyaba empowerisha abantu besifazane. Uma sikhuluma ngeinamba kulonyaka nje sikhiphe almost 42 million ama condoms. Abantu besilisa sakhipha 2.7 million abantu besifazane. Kanti ngonyaka odlule sasikhipha imillion lodwa nje ngoba abantu babengawajwayele. So kuyabonakala ukuthi cha sebeyawajwayela. Medical male circumcision program yethu na ibe affected, but we have decided ukuthi sizoqhubeka si implement. Enrolling citizens on the antiretroviral treatment is important. At the end of September lo siphuma kuona total number yabantu njoba bengeke ngachaza abaku treatment yethu badlulile ku 1.4 million. We have a number of strategies esinayo yokuthi sibakhuphula kanjani labantu. Niyakhumbula ekuqaleni ngithe abantu estimated ukuthi sinabo aba positive kwi province bangaphezudlwana nje ka 2 million. So siyafisa ukuthi bonke labo bantu sigcina sikwazile ukubafaka kwi treatment. Kodwa kwamanje sino 1.4 kuphela okwi treatment. Sinama programs ke amaningi esinawo decide ukuthi sizowa implementa ukwenza sure ukuthi abantu bakithi bayangena kwi treatment, including ukuba encourage uma ngabe sihlangene kanjena. Sinohlelo ke olafakwa unational government obizwa ngokuthi i90-90-90 targets. Now angichaze ke le target Alex. U90-90-90 targets uqhamuka ku World Health Organization. U90 wokuqala uthi siumnyango wezempilo asithole 90% in the province yabantu aba infected. U90 wokuqala lo. U90 wesibili uthi of the 90% that are infected, get the second 90 into treatment. So of the 90% yokuqala oyitholile ukuthi positive, at least u90% wabo yenza sure uhulumeni ukuthi uku treatment. Uma usukwenzile lokho ku90 wesibili, dlula kuye ku90 wesithathu. Wenze sure ukuthi the third 90 i-viral load kulaba baku treatment yehla ngo 90%. Now that is the 90-90-90 strategy. Ngiyayazi ayilula nami Alex wangithatha isikhashana ngifika kwa health ukuthi ngiunderstand. Inaku kuba scientific nje kancane. Kodwa ilula. Uyabona uma uyibheka phansi ibukeka sengathi into yeinamba yo science. But in essence ithi uma ngabe eDannhauser, ngumuntu wase Dannhauser phela. Uma ngabe la eTrecht sinabantu aba 100 aba positive noma aba infected. So umnyango wezempilo asenze sure ukuthi u90 wabo siyawazi. That's what it means okokuqala. Uma sesiwazi lo 90 wokuqala, asenze sure ukuthi kulo 90 wokuqala esiwaziyo, u90 wabo u90% not u90, u90% wabo ukwi treatment, which then I think takes you to about 70 in terms of numbers. Now uma ngabe usutholile u90% wesibili, yenza sure ke uma usubafakile kwi treatment labantu ukuthi i-viral load suppressed. Yodwa ke indlela yokusuppress i-viral load is to continue to be on treatment ngaphandle kokubreak. That wethu mavulakazi ukuchazile lokho. Ukuthi uma ngabe usungena ku treatment, usuhlala kuyona kuyoze kuyobe ulola suku. Asikho isidingo sokuthi kube inkinga ukuhlala ku treatment ngoba bangana labantu abanoshukela la endlini. Ngicela ukubona izandla. Siyajova. Cha, okay abanye bayajova. Bangakanani abane BP? Bakhona baphuza amaphilisi. Siyeqisa usuku nasiphuza amaphilisi eBP. Siyaleqisa. Seqiselani pho ku HIV i-ART. Into efanayo.
Now ne-BP uphuza iphilisi lakho nsuku zonke. Futhi ayibekho abantu abanikhumbuzayo ngithi nini enaziyo. So inina ke na ku-HIV kufuna kube into enjalo. So u-1990 ke Alex ukhuluma ngaleso strategy leso. Angichaze ukuthi ngonyaka odlule i-strategy lesi njengoba ngishilo ngathi somhlaba wonke but uzolonke we were the first province achieve ama-districts awu-3 achieve lo 1990. Last year December nje sasino 2 days siqeda ukunikwa icertificate ukhabazela nge-World AIDS Day ethi emkhanya kude ugu nasemzinyathi si-achieve fully u-1990 saze sadlulela ngale kuwona. Safika eMajuba sabuka savumelana ukuthi kulonyaka lo kuyophela unyaka u2020 siyobe siudlule ngale u90% siyobe sekusiko 95. Hawu kanti asibuzange elangeni asazi ukuthi iCovid yes. Yayisiyas affecta ke iCovid. Kodwa angikhulume nje ngeinumber zasemajuba. Emajuba in terms of u1990 ukhombisa ukuthi asikho kude. Ku90 wokuqala suku 94% ezamajuba district. Okusho ukuthi sazi u94% wabantu aba-infected. But of the 94% esibaziyo, it's only 85% ekwi-treatment. Lokho kwenziwa ukuthi siyabanika abanye treatment balahleke. Labe sibabiza ngokuthi loss to follow up. Umuntu afike namhlanje ayithathe treatment, ayithathe nangenyanga ezayo, alahleka angabe sabuya. Singamazi ukuthi ushonephi. So ebese kuyancipha ke kuyinamba zethu. Asazi noma umuvele kwenye clinic noma umuvele kwenye province noma umuvele wathatha isinqumo nje yokuthi uyayiyeka i-treatment. Bakhona abakwenzayo lokho. Kodwa ke singawu-achievanga u80%, 85, u90% wesibili emajuba. U91%, sorry, u90% wes3 emajuba. So achievile sino 91%. In other words, we have 91% people who are infected abane viral load suppressed. Kubalekile ke lokho ngifuna sikushayele izandla. Ukuba ne viral load suppressed akusho ukuthi igciwane liyaphela emzimbeni. Akusho ukuthi igciwane awusenalo nhlobo. Kusho ukuthi igciwane selithithibele alisawenza umsebenzi alisawabulala amasosha usuyakwazi ukuphila impilo enormal. eThekwini Alex in terms of that ngo-1990 sino 94% wokuqala bano 79 bano 89 uyabona ke iThekwini lidlulwa i-district yasemajuba. Majuba iphezulu kakhulu. Maningi ke amanye ama-district nawo affected ngendlela ecishe ifane. So siyawacela and umsebenzi esusebenzelayo kwamanje sine province yaKwaZulu Natal ukwenza sure ukuthi abantu bakithi bayayithola i-treatment by following on the target ka-1990. Sinohlelo kolusha esizolimplementa lelo elizobheka ukuthi abantu laba asibabiza ngokuthi they are lost to follow up on antiretroviral treatment bakuphi. Sizofuna indlela zokuthi sibalandele, sisebenzisa onompilo, sosebenzisa ama-clinics ethu, sizosebenzisa even ama-contact details laba basinikeza wona so that we are able to find ukuthi bakuphi sibabuyise kwi-treatment ngoba ukubuyisa bona kwi-treatment kusiza impilo zabo. Not necessarily uhulumeni but impilo yomuntu iyahlengeka kule program. So sinazo ke inhlelo eziningana inhlelo zethu esinazo ilebizwa ngokuthi HIV and AIDS catch-up plan which will be resuming with our HIV and AIDS mass communication and community-based activities with a primary focus among other things on the prevention of infection through use of condoms, medical male circumcision and pre-exposure prophylaxis. Now kubalekile ke ukuthi siphinde le inhlelo sizivuselele so that abantu bakithi ba-understand baphinde bakhumbule ukuthi isekhona le treatment. Among other things esidecide ukuthi sizoz-emphasize ileyo yokuvuselela uhlelo silibiza ngokuthi i-CCMDD. I-CCMDD ke uhlelo lwethu lokuhambisa i-chronic medication ebantwini. Ngamanye amagama abantu abakwi-chronic medication noma ngabe yiphi i-chronic medication awudingi ukuthi uye esibhedlela. Awudingi ukuthi uye eclinic ukuyolanda amaphilisi akho nyanga zonke. Sinama centers esiwakhayo emphakathini ukuze imithi yethu siyilande khona. So sizoyistrengthenisha ke leyo program ngoba ike ya affecteka a little bit during COVID ngenxa yokuthi i-lockdown ibitha kuvalwe yonke into abantu bangahlangane and so forth. So we'll continue working on that. Indaba ye-stigma into esenayo e-challenge yayo
kodwa mina ngiyajabula nangilalela la indlela esikhuluma ngayo ukuthi hayi sesiyazi ukuthi ayisi uma ngabe umuntu HIV positive akusho ukuthi leyo muntu usezongthelela just because ngihleli naye, just because ngidla naye. But into ebalekile ukuthi thina as families siba support abantu who are on treatment ngoba the support is very important. Sengizogcina ke Alex ngiyazi ukuthi angisummarize ngizamile ukusummarize. Kukhona into ebalekile okufuna sikhulume nabantu bakithi. Leyo ukuthi uma ngabe uthatha imishanguzo asibiyeke utshwala. Asibiyeke utshwala ngoba utshwala nemishanguzo akuhambisani kahle. Akuhambisani kahle ngoba kusho ukuthi ufaka izinto ezicishe ifane zibe double kwisystem bese kungasasebenzeki kahle. Utshwala bunayo indlela yokushintsha isystem yakho ngaphakathi. Eyenza ukuthi ama-ARVs uma ngabe efika efuna ukulwa namasosha angazi ukuthi uthe omunye umfowethu Meya wathi nangabe udakiwe bese uphuza ama-ARVs avela afike athola amasosha akhe edakiwe nawo bese ngazi ke ama-ARVs ukuthi enze njani manje kwi-system. So siyabacela abantu bakithi ukuthi asingahlanganisi izinto ezingahlangani, but okubalekile udadewethu ukushilo wathi asidle ngendlela ecorrect. Asitshale ama-vegetables, sidle ikhebishi esilitshalile, sidle ama-carrots esizitshalele wona emakhaya. Ngakho-ke sithi uma usebenzisa imishanguzo kufanele ukubone njengethuba elihle lokuba uphile impilo engcono, okungafanele ulilahle ngenxa yotshwala. Sengigcina ke sisesikhathini esibi, sisesikhathini sokuthi besino COVID-19 ngo-2020, into ipandemic noma isifo ebese singasihlelele not just kwi-province yaKwaZulu Natal, besingahlelelwe eSouth Africa, but besingahlelelwe izwe lonke. Kodwa sithola sinenkinga yokuthi namhlanje kufuna siqale sithi kubantu abasha condomize lapho esikhona. Noma ngabe kwenzekeni asiwasebenzisa ama-condoms so that sizokwazi ukuthi siprevente impilo yethu, sikwazi ukuthi impilo yethu siyiprotecte. But uma ngabe sesi-positive asithathi treatment, siqhubeke nokucondomize ngoba phela ukuphuza i-treatment akusho ukuthi ama-condoms awusawasebenzisa, ukusebenzisa konke. But inkinga esibhekene nayo-ke kulo December sikuwona. Okay, angikala ngokuthi inkinga esijwayele ukubhekana nayo ngoDisemba ukuthi abantu abasha bajabula kakhulu bese bayakhohlwa ukuthi uma sebesesiye endaweni zokujabula kufuna siphatha ama-condoms, kufuna siwasebenzisa ama-condoms, siphaphame ngo-August ingane sikhona singazi ukuthi ingane kabani. Okokuqala nje. But uma ngabe usuphaphama futhi ngo-August usuyithola uyahamba uyocheck impilo, uyithola usu-infected, ungazi ukuthi waba infected kuphi ngoba sajabula kakhulu ngoDisemba. Umuntu umfana nabantu besilisa nabo same thing. Kuzothi ngo-April May athi uyaqala uba nomkhuhlane umetestwa ahamba yotesta azithole positive, angazi ukuthi ube infected kuphi kanjani ngoba ngoDisemba ube nomusa. Ube nomusa nje amantombazane endawo wonke baziwa kubo. Nani bomama nikhona nibadala khuzani ingane. Ngihlale ngisho ngithi responsibility yokukhulisa ingane akusiyi responsibility yabantu bangaphandle. Ingane yakho ayikwazi ukushintsha amantombazane nje endlini kungasho ungazeki lutho kwakho umama onjani. Bangene nje amantombazane kuyaziwa athi mama phela uAlex phela isoka sizothini. Ngale viki uAlex engalethanga amantombazane amathathu uyacomplain umama ukuthi ayingeke ingane yami sinenkinga sengibona ngathi ishintshile. Okungabuya jabula ukuthi ingane siyashintsha iphatha kahle. So siyacela ukuthi omama abayiphathi nabo abasize, not just omama by the way, I think I must emphasize that. Omama nobaba ngoba ukukhulisa ingane akusikho kamama. Ukukhulisa ingane okwabazali. As parents asiyuthathe lo msebenzi suwenze. So bengithi ke sineyinkinga ezimbili ngoDisemba, sineyinkinga zokuthi siyacela ukuthi sijabule kahle, sijabule ngokubuya phambili, kodwa okukhulu nokuzoba inkinga kakhulu yilokho ukuthi sibhekene neCovid-19. Uma ngabe kulo December sizoba namacece, kuyombeswa, kube nemishado, singabi ne social distancing, singagqoka ama-mask,
singagezi izandla abanye bethu kuyofika uJanuary singaphili ngoba iCovid-19 iyashesha. iCovid-19 iyashesha uma ngabe ikuthola emzimbeni unama comorbidities ngenza isibonelo noma ikuthola emzimbeni umdadlana kancane ngoba bakhona abanye aba-affectwa yi-age. So iyashesha. So abantu abasha ke sithi cha ababona ngoba yibona abaphumayo baye kule ndawo zokujabula abagqoka ama-mask aba-social distance bageza izandla so that bangayilandi iCovid bayilethela abantu abadala emakhaya. Siyacela komama nobaba but omama ikakhulukazi ukuthi uma kunemngcwabo siyazi ukuthi sivamile ukuhlala sonke ematrasini. Angithi sihlala sonke ematrasini uma siyokhalisana. Cha kume lokho kwamanje. Siyobuya siyomkhalisa kahle uma simelane ngelinye ilanga uma ngabe isidlulile le ndaba noma sesinayo ivaccine. Uma ngabe kushoniwe kwamasimelane yebo asiye siyokhala kodwa asiye nasingene erondo kube khona izitulo ezihlukanise njengoba zihlukene lana noma uma sizohlala emacansini asihlale emacansini ngokuhlukana sifaka ama-mask sikhulume sikhelelene. Siyacela bomama ngoba abantu abaningi bethu abashonayo manje bebulawa iCovid-19 ezinyangeni ezimbili ezedlule abantu akade besuka emngcwabeni. Imingcwabo yethu isiqala ukuba iyona espreada ivirus. So siyacela ukuthi sibambisane, siyacela ukubambisana kobaba ukuthi ngesikhathi sisiza lapha emngcwabeni nathi asigezi izandla, singagezi izandla ndawonye esitshene sodwa, asigezi izandla la endaweni ehamba amanzi. Undaba ezithi uthena ke khuluma ke washo wathi cha kuzoba khona isikhathi lapho kuzofuna si-report khona ngoba sinohlelo lokuthi noma ngabe umuphi umcimbi ozoba khona endaweni umcimbi okuzofuna uyo-reportwe enduneni, ureportwe enkosini, ureportwe kukhansela ukuze labantu abathatha ababaholi beze bazotshela thina umnyango wezempilo through i-district command council so that sikwazi ukuthi silethe ama-field workers azosiza ukuthi kuhlalwa kanjani, izandla ziyagezwa, ama-mask ayafakwa, uma umuntu engenayo i-mask sibe nayo indlela yokumnikeza. Ngalawo mazwi-ke siyabonga kakhulu ukuthi namhlanje nibe nathi la sikwazi ukuthi sizokhumbula abashiya ngenxa ye-HIV and AIDS kodwa kubalulekile siyacela ukuthi moving forward asiyiphathe asenze sure ukuthi siya condomizer uma ngabe udinga i-treatment ungene kwi-treatment uhlale kwi-treatment ngoba kubalulekile kodwa kubaluleke kakhulu esibhekene nakho ilokhu kwe-COVID-19 asenze sure ukuthi asidlulisi ngoba njengoba kuDisemba nje obhuti baseGoli nabaseThekwini bayabuya. Ayithi bayabuya obhuti baseGoli, bayabuya nobhuti baseThekwini. Asibazi ukuthi bebenobani bebenzani lapho bekhona. So uma bebuya umuntu akafaka imask ageza izandla singamxhawuli, sesixhawulana ngendololwane manje. Sesenza into entsha noma sixhawulane njengama-China nje sihlanganisa izandla bonakala ukuthi cha siyahlonipha. So siyabonga kakhulu, siyacela ukuthi lawo ma-protocols siwabambe ngaleyo ndlela ukuze kufike uJanuary singangcwabi abantu abaningi ngenxa nje yokuthi asizange sinake ngoDisemba sijabule kwaze kweqa. Ngiyabonga kakhulu Alex. Siyabonga kakhulu kumhlonishwa ungqongqoshe wezempilo njengoba kade echaza. Kulabo abanemibuzo uzophakamisa nje isandla ungaphawula kulezi zinto ezishiwo ungqongqoshe nombuzo mhlambe ofisa ukuthi akuphendule kuona. Right, ngibingelele igama ngoSenzo ngaNdlovu. Ngenhlanhla ke ngiyaye ngihlale ku civil society kwi province. So lento ekhulunywa ungqongqoshe ayikho intsha kwabanye bethu. Ngibingelela amakhosi aseNdlunkulu abahlonishwa bakhona emising ukukhethekile nomphakathi ozakwethu. Ngisukunyiswa nje ile ugoal number 1 we-PIP ngqongqoshe okhulumisa into ye-acceleration of ukuprevent ama-new infections kwi-HIV, TB, ama-STIs. And then vis-a-vis with the strategy esisebenzisayo civil society also with ama-government stakeholders under OSS. I want to lobby you ungqongqoshe ukuthi I think it's time now lento ka specifically Alex lento ka 16 days of activism ilento ye World AIDS Day yangomhla 1 siqale manje siyenze ibe nama build ups lama build up iwona sobe siwasebenzise ekuthenini masifika ngoDisemba si celebrate sikhuluma ukuthi
u-1990 lokade usho ungqongqoshe nathi siwumphakathi siyalekelela ukuthi uachieve. One, sineyindawo enjengama hotspot. You'll find indawo esisabayo thina ukuya kuzona as civil society, as government officials, indawo ethinta ama sex workers, indawo ethinta ukuthi njengala ema-jointini asiyikhona siye kubantu abathintekayo, because once siba nomuntu infected sekuzoba nomuntu affected. Thina njengabantu aba-affected asiyi ebantwini siyobasupport, and mawubheka emakhaya akusekho le nto ka back to basics ukuthi emakhaya kwakunalento yokusupportana ama-support groups. And kancane but sorry 1 second. Besicela nisihloniphe wondla uyezwakala ingxoxo yenu lapho. Besicela nje nithi kwehlisa kancane. Qhubeka bhuti. ngiyabonga kakhulu ukuprotected. And then okunye okubalekile siyabonga ngesibhedlela esesithe sakhandwa, siyakujabulela ukuthi ngeke kusaba nje ikliniki sesizoqhubeka isibhedlela kuyinime. But ke MEC ifuna sikusho nje singanqeni ekhona nama officials ama adolescent youth friendly services aswabone ibhedlela, and lokho fails into ye state because we always preach lento transformation. Angeke ke Alex mina mangiphethwe ama STI ngiphethwe drop bese ngiya athi ngibonga baba umthetho, ngiye kubaba umthetho nangu baba umthetho ukhansela umthetho ewumhlengikazi noma ewumuntu okumele ngilekelele esibhedlela, ngifike ngimtshele ukuthi baba umthetho ngiphethwe STI noma idrop. You understand? Instead ukuthi aqala ngisize noma instead ukuthi ngithola umuntu ongangosenzo ozokwazi ukuthi ngithi kuse kuyabheda shayile kangane ngesikuni kwenzeka ukuthi understand ngizosaba ukuthi ngisho ukuthi hey sekwenzeka ukuthi ngoba ubaba umthetho. So lento transformation siyayicela, and njengoba nje ngihleli njengo SG we youth sector kwi province kuzoqala mina ke ngihambisana no champion wami sikwenze kwenzeke la inime o champion siyabacela inime ama youth friendly services siyabacela ngoba mayengenzeki kithi ngeke aphinde enzeke. Siyabonga kakhulu. Ngibambe social ami. I know ukukhulumela amaphuzu amaningi and ngibonile thina no MEC ubekade wabhala phansi. Okokuqala nje ngizoqala ngibonge ama CCGs ala Nimeya la eMadlangeni. Angqongqoshe office kababa mafika lapha aliyasebenza. Ingane zakhe ziyathumeka, ama CCGs akhe ayathumeka. Lokho nje kumele sishayile izandla, yingakho sikwazi. Bese ngena la khona nje into encane nje nginotisile nje khona lapha nesibhedlela lapha ya if ukuthi ukhohle imask lapha na uthola ukuncedakala mashinyane ngokuthi imask semele uzujika uhambe ekhaya. So ngizocela nje ngqongqoshe ukuthi ke mhlawumbe ibhedlela la ema-gate mhlawumbe ema-security uma besifika uma ukuthi mhlawumbe ukhohle imask ngoba khona abantu abadala abanye abasobe bekhohliwe sekumele ukuthi umuntu azajike ebuyele ekhaya for ukuthi nje imask akanayo. Lonto leyo khona isibhedlela ngoba nje ngikhuluma nje into eyenzike nje nakimi on Wednesday ngiye khona. So kuze wakhosta ukuthi ke ngize ngifuna ukujika ngibuyele emuva. Ngani usuvinjwa isecurity ukuthi no imask awunayo awukwazi ukungena esibhedlela, even though bacela ukuthi sacela ukuthi ke nongicelela ngaphakathi usizo nabo babuye nje bengaphethe lutho. So ngizocela nje ukuthi ke ama mask la kulekhuzana egate mezingena ema-security nisibekele wona ukuze sizo reduce le number le ye COVID-19 la elikhuzaneni emajobo. Ngithanda ukungeza kusisi lo omunye wakavulakazi ukuthi siyabonga. Nami ngomunye mina ngaqala amaphilisi ngo-2005 kodwa namanje ngisaqhubeka ngisawadla, kodwa ngeke ungibone ukuthi ngoba ngidla amaphilisi angiyinyezi. Yazi kuyakuthi noma sihleli lapha kwa-CWP la ngisebenza khona odadewethu ngibatshela ukuthi ukudla amaphilisi ukuyisiza wena, ungasabi omunye umuntu ngoba abanye abantu bathi mabebona omunye umuntu bezolanda amaphilisi mabebona umuntu abamaziyo bese behlethele emuva. Musukusaba ngempilo yakho, qhubeka uye phambili uzokwazi ukusizakala. Nami ngomunye ophila negciwane iminyaka ewu-20. Kulo nyaka umnyaka wesi-17 ngidla amaphilisi. Usisi lo akavilakazi
besihamba nayo support group engifuna ukugcizelela kakhulu okwangenza ukuthi ke ngikwazi ukuma ngibe nesibindi sokuphumela obala ngitshela abantu ukuthi kuyaphileka mawune HIV akufiwa i-support group eyasenza lokho sasihamba sonke nabo ovilakazi i-support group yethu mangake kungabuya yona i-support group ngiyacabanga ukuthi yiyona engakwazi ukuthi abantu bakwazi ukuphila ngumamzwane wakhona la eWard 2 omelela abantu besifazane kwiforum nginalo umcabango wokuthi qala ngayezwa kuthiwa kukhona ilona iPrep masihlangene ukuthi kuba nalento kuthiwa iPrep uma umuntu ezithole esengcindezini noma ezithole esengozini kwesikhathi abantu besifazane bayahlukumezeka uthola ukuthi sengena ocansini engazange aliprepare ngenxa yesimo sokuhlulwa umuntu wesilisa so ngiyacela ukuthi iqhubeke ibe khona abantu besifazane bakwazi ukuthi bakhulume bazosizakala ezibhedlela ukuthi ngidlule esimene esinje ngicela ukuthi ke ngisizakale ngePrep okunye sikhuluma la ngokuthi ufanele uthi noma ngabe uyagula udle ukudla okusengadini siyacela ukuthi i-one garden one home iqhubeke yenzeke kule ndawo yakithi silime senze nosizo silithole ukuze sikwazi ukudla izinto ezinempilo ngiyabonga I-civil partner i-civil society i-partnership between civil society and government is extremely important ngoba ayikho i-government in the world that is able to improve the lives of the people unless there's a partnership between the government and the civil society. So as you are offering yourself, I think Umam Khumalo lapha eduze kwakho from uHealth is listening. Nathi will continue and have programs eswenza ndawonye, particularly because we are talking about civil society at a level of young people that is targeting youth. That is an element esidingayo kakhulu, and we will definitely deal with that. I think on some of the things we were raising were proposals in relation to our build-up programs. We are taking that idea ukuthi si-ede. Kodwa le ama youth-friendly services, for instance, in particular in the hospital, ingaqala kahle after COVID. But ema-clinic ethu ufuna abe khona lama services. We'll follow up, check ukuthi kuhafa lapha engekho khona sikwazi ukuthi si-implement. Kuyasiza ukuthi sibe nama-partners in the civil society ngoba iwona sivusayo ukuthi hayi wena MEC bafike laba bakwenza lokhu ngoba sekuza wena kodwa before ufika bekungekho kodwa umfowethu wase-Ward 2 usukume nje la wancoma ama-CCGs engacelwanga umuntu asikushayela izandla kakhulu lokho ngoba awodadewethu nabafowethu esisebenza nabo eminyangweni bezempilo kuyenzeka ukuthi bashawe noma bengesenalo icala mina-ke Alex angikholelwa ekutheni ngiphendulela abantu uyabona kwi-management kahulumeni uno-CEOs beyibhedlela uno-district directors abaholayo baphethe bama-managers manje ke angiphendulela ama-manager kube bengekho nje umphathi uMam Khumalo njengo-district director bezophendula ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi abantu bajikiswe esibhedlela bengafakile ama-mask phendula mphathi cha ngizocela ukuxolisa kuleso simo esikanjalo kunokwenza ukuthi kwasala ekukhulumeni la into esiyenzayo uma umuntu efika engenayo imask siyamnika imask kodwa bese si-encourage ukuthi okulandelayo mayeza esikhungweni sezempilo azame ukuthi afike nemask yakhe yilokho mhlawumbe kwasala lapho wagcina ke mhlawumbe u-interpreteke ngaleyo ndlela dadewethu unompumelelo ukhulume kakhulu but ukhulume ngendaba yama-support groups engicabanga ukuthi mhlawumbe bese sinciphisile nathi njengomnyango wezempilo kuwona uzofuna sibuyele siwaqinise ngoba kuyacaca ukuthi yona nto eyenza ukuthi abantu bakwazi ukuthi babe nesibindi so kungena kwi-treatment bazi ukuthi impilo iyaqhubeka bakwazi ukuthi baphile because bayakwazi ukubabona abanye abantu bephila ngicabanga ukuthi again ama-comments amaningi bekwama-comments a-enrichayo uMamzwane laphana from i-Women's Forum siyabonga kakhulu ama-issues uMamzwane awaraisayo are issues are social. In other words, izinto okufuna sizisebenze together as government, not just as the Department of Health. Yingakho ke njoba sila mphakathi no Alex esikhohla ukuyichaza is that as champion wala uMEC champion sino HOD champion ngicela aphakame uMama uVlakazi nimbone
sibe no mama uMahlubi chairperson. So umama Mahlubi beno HOD njengoba bela bazokhuluma nomamzwana uMasiphuma ukuthi yipi program esingayenza that brings together social development, brings together health and all the other departments to ensure ukuthi abantu besifazana abahlukumezekayo senze njani ukuba assista. Siyabonga.